Number 1, ukungazithembi nokuzinyeza to a point ukuthi ekungazithembeni kwabo nekuzinyezeni kwabo bangena ku TikTok befuna into ezogqiba lento abazinyeza ngayo, ukuze kungaboni, ngoba abantu abaningi abayinyezayo baba nento yokuyitshela bayabonwa ukuthi bayazinyeza. Ingakho uzobabona bethuka abantu ngama fake account, because bane anger towards themselves ngempilo yabo private asingayazi. Mebengena kwi-social media kube ngazi ukuthi bayabonakala ukuthi abekho kwi-level. Ingakho uSicelo uma engena ebona uBaba Dlamini epost imoto entsha, uSicelo uzocabanga ukuthi uBaba Dlamini uthwele. Uma seyamthuka uBaba Dlamini, because imcasulo ukuthi le ndoda yenza kanjani izinto zawo zenzeke kanje, without knowing ukuthi uBaba Dlamini behind closed doors, behind the scenes, uyasebenza engalali, uyabona. So meaning that into yokuqala nje, ungabalandeli abantu ozofile ngazi ukuthi bayakushiya ngesigaba. Landela abantu obonayo ukuthi okay, bakulesi sigaba okusona, ufunde kubona. Mhlawumbe uma ulandela abantu abangaphambili kwisigaba sakho, balandelele ngenhloso yokuthi ukwazi ukuthola benza kanjani ukuze babe yilento oyifisayo. Ngoba lento yobujongo nokuthi ngiyinsizwa, yabona, emakhaya noma emalokishini beyenzeka leyo nto. Uthola ukuthi umfana oyimiselile, wasebenza, wafunda, uma sebuya ngemoto yakhe elokishini, uzwa amajiti ehlele esitamkokweni noma ehlele esitolo ethi, "Hayi, uhamba ngemoto entswempu impela, uyasihlula ngempilo impela, kodwa uma ngathiwa ayishayani ngeke asihlu, ngeke angihlule mina." I think uyayazi lento, babuDlamini. Yini eyenza ukuthi umuntu asho njalo? Ukushiswa ukuthi uyabona ukuthi nangu umfana omncane ephumelela. It's either mina ngidlale ngethuba, or it's either mina ngihlale endaweni la khona ngekho khona umuntu ophumelelayo. Masucasula ukuthi lo yena uphumelele kanjani, instead yokuthi uzehlise njengojongo, uhambe uyobuza ukuthi, "Jongo lakwethu, nakho ubuye usu-drive imoto, nakho usuplastela kini zoso, nakho usuwakha istairs, wenze njani?" Instead yokuthi thina sizehlise, sibulawa i-ego ne-pride, singafuni ukufunda. Mase sigcina sesithuka, mase sithuka sigcine senza lento ebizwa ngokuthi ukwehlisa isithunzi somuntu, ngenxa yokuthi sicasula ukuthi asikwazi ukwamukela iqiniso lethu lokuthi amanye amajongo ayasihlula. Hhayi ngoba esihlula ngoba enemali. Inkinga, amanye amajongo afocus ey'ntweni ezibalulekile. Ngiyaphika le nto le, ngingaze ngingankanti. Ngiye ekuthenini-ke, ngiyafisa babuDlamini, le platform ekanje engathi ngangavaleka ngisho selifihliwe ithambo lamfowethu uMvelase, ukuthi siphinde sibambe lento yabo live kanje, ukuthi ake sikhulumeni samajongo, ukuthi nakho lokho ukuthi uthi uyijongo, impilo yakho wena eyamantombazane, imali encane oyitholayo eyamantombazaneni, ushawa yilo self confidence. Akukona ukuthi uyawathanda amantombazane. Inkinga, ufuna ukuyisurrounda nabantu abazokutshena lento ofuna ukuyizwa, awufuni ukuyisurrounda nabantu abazokutshena iqiniso. Ngoba lento yokuthi ube ney'ntombi ey'ningi, ufuna ukufihla leyanto yokuthi uyazazi wena ukuthi awukho ndawo ngempilo. Manje uzolanda ezinye iy'nkinga mase y'gcwele lezi y'nkinga zey'ngane ey'ningi, iy'ntombi ey'ningi ezikuthukayo, usuyofuna ukuyokhipha i-anger yakho kubantu abakwenzanga lutho. Omunye azabhulisha abantu, athuka abantu. Ake ngibuye nje kancane, ngoba la kule nto yamaskandi kulabantu abathukanayo, kuye kubuza umbuzo owodwa uthi, "Madala kanje madoda, sewungaze nje impilo yakho yonke wena ulwela ukudefenda indoda yakomunye umuzi esebenzayo, wena usebenzi, uthenga idatha lokuzolwa nje, ulwa impilo zomunye umuntu? Iyaphi leyo nto?" Iye ekuthenini, because ubuqhwaga sibusebenzisa endleleni, ey'ndaweni ey'wrong. Yabo, mina ngisiqhwaga, mina ngisiqhwaga ngokuthi ngifuna ukushintsha impilo, ngoba imina ngedwa umfana ekhaya. Ubuqhwaga bami angibusebenzisi ngesibhamu, ubuqhwaga bami angibusebenzisi ngokuthuka abantu, kodwa ubuqhwaga bami ngibusebenzisa ukuthi ngeke ngife impilo yami ingashintshanga. But khona abantu abathi, "Ngeke ngife usibani bani ngamdicilelanga phansi." Ingakho-ke ngithi ake siyekeni umona. Uma ubona ukuthi ubona umuntu ephumelela, ungammoneli, zama ukuthola indlela yokusondela kuyena, ufunde, ngoba ungafunda komdala, ungafunda komncane ukuthi kwenziwa kanjani ukuze uphumelele. Yabona nje, ngiyalinganisa, ngiyaxolisa ukukhuluma ngoZoso. Inkinga, umngani wami uZoso umfana omncane, kodwa ngiseme ngibona eqala kwakha le nto yesitezi, angena amajongo athi, "Hayi, ithwele lento nani." Hayi ngoba ethwele. Inkinga, sicasula ukuthi lo mfana lo simthathe kancane ngoba iminyaka yakhe imncane kuneyethu, kanti ukuzehlisa siyombuza, "Izoso, ngeke wasihlula kangaka manje, wakha isitezi, wenze njani?" Noma ungayisho sakujoka, kodwa uzophuma unesifundo sokuthi wenze njani. Manje into esishayayo, ubuqhwaga bethu sibusebenzisa ekuthenini sifuna ukubulalana sodwa. Njengoba ngilinganise lo othathe impilo kaSiqiniseko, uzuze. Ungathi uyabheka babudlame, mhlawumbe uney'nkinga zakhe naye. Lezi iy'nkinga lezi ayipheli. Ubey'tshela ukuthi uzoqeda inkinga ngokuthatha uSiqiniseko umphefumulo wakhe, kodwa Ayipheli lezinkinga, usazofuna omunye umuntu ezokhipha kuyena isiqunga lakhe. So engizama ukusho bafowethu ukuthi ngiyacela babuDlamini, le platform ekanje ngingenile nje angazi kakhulu, angazi lutho kakhulu ngezinto zomaskandi nezinto zamasiko, kodwa ngiwilling ukufunda nami ukuthi insizwa noma ijongo liphila kanjani. Yabo nje mina angazi nokuthi makwenziwa umcimbi ukuhlaba inkomo ithini into, kodwa ngiwilling ukufunda, uyabona. So engizama ukusho ukuthi ke ake siyekeni majongo, ake siyekeni bantu besilisa, ake siyekeni izinsizwa ukuqala ngezinto engenamsebenzi. Musa ukuthenga idatha, uthengele idatha ukuthi ufuna ukuzongena ko live la ekukhulunywa khona ngokuveza amabele nenkomo, kodwa uyabona ukuthi wena indonga zakini ziyavuza. Musa ukuthenga idatha ungene kwi social media uzothuka abantu, kodwa uyazaza usebenzi. Uyabona nje ubamkhuluma babuDlamini, mhlawumbe unayo i-job opportunity, mhlawumbe udinga udriver nawe babuziko nje njengoba ula, mhlawumbe udinga udriver. Mengingena mina ngithuka abantu kodwa ngine license angisebenzi, ngizogcina ngiqasheke kanjani? Angeke ngiqasheke, ngiphuca amathuba. So ngiyafisa ukuthi abantu besilisa batshenwe iqiniso, ngoba lento yokuthi bangene ko live la ekukhulunywa khona into engayisi phambili iyona ebadileyayo ukuthi bahlangane neqiniso elizobakhipha kwi comfort zone mase bebaba obaba bakusasa, ngoba thiwa ubudoda abukhulelwe. Ngikutshela ukuthi sengiyavala, kunomuntu ona 40 babuDlamini ubehave njengomfana ona 14, kodwa khona umfana ona 20 ose university, abazali bafa emncane, unosisi bakhe nobhuti bakhe, imali yaka NSFAS uma eyithola akathengi into zokugqoka nama roll on, uhamba uyokondla osisi bakhe nobhuti bakhe ekhaya. Kodwa lo ona 40 uyayithola imali, but because akafuni ukukhula ngomqondo uphiliswa komfana ona 14. So bengicela bafowethu ukuthi lama platform kanje, even nala singahlangani khona kuthiwa kuphela, makuthiwa nje kuyenzeka kuhlangane mhlambe entweni eyi gathering, entweni mhlambe nje umhlangano, uma kuwumhlangano entweni nje eyi platform lesingahlangana khona, kungabi khona umcimbi, ngoba lento yokuthi njalo kuyajayivwa kuyagidwa, asilitholi ithuba lokuhlala phansi sidodisane ukuthi hayi madoda musana ukuganga, imizi yobaba ayivukile ngoba nina nichitha isikhathi. Abanye bahlali nezintombi bakipitile, abafuni ukutshena iqiniso. Abanye bathatha imali yokugcina bayo-invest ekuthwaleni, abafuni ukutshena iqiniso ngoba bafuna ukuzikhohlisa ngamanga. So ngalawo magama ngiyayibonga kakhulu le platform nale nkulumo ekhulunywa la. uNkulunkulu nje bafowethu engathi angasipha unembeza. uNkulunkulu angaba lithi iBhayibheli ungamsabi umuntu okwazi ukubulala inyama engakwazi ukubulala umphefumulo. Nalo othatha impilo yasiqiniseko unamandla okubulala inyama, kodwa akasoze aba namandla okubulala umphefumulo. Ngiyabonga kakhulu. Mfowethu Mncube, siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu, amazwi akho makhulu kakhulu mfowethu. Uyabona lamazwi abekayo makhulu. Ngicela ningikhumbuza bafowethu, noma sodedela uKhumalo qeda usizi Nhlapho, uyena uKhumalo ngithi? Yebo, uyena baba. Oh, okay mfowethu, siyabonga bafowethu, siyabonga kakhulu. Sizo ubane bese umdedela kambe emva kaMncube uMahlasela, cela udedele uMahlasela, sidedele uKhumalo, bese sidedela laba ababili lapha, nangu uGcila Dlamini.